Glen Vista. Yeah. Saba. Fithi kuhle kanjani mahamba lapha phakathi usemahlathini isihlahla lapha and that suburb is very beautiful. Kuyahlela yeah manje kumnandi ukuhamba kule ndawo yonke Glen Vista nje it's I love Glen Vista boss. That's the question I'm having right now. Me too. I wanna know. Nazi zinyamazana kanje. See. Glen Vista guys. Glen Vista. Alipubesi. Ngaba ukho la. Awungishiyile. Bangababulela abantu kuba nebhubesi la. Wona mazebra abonakala kancane ngapha. Eish. Lesasakhiwo mina sangisanganisa boss. No. So beautiful. Apha maza. Ushilo kukanjelwe yabona all the way Yeah. khona hamba kuphi. Yeah, liyani kanje. All the way to the main road. Now lapha mazebra. Oh yeah there. Nalo ungasithembi. Maka ngasibona uzoyehla kancane. Uphuya umoya. Asiza. Kuyini kudu. Khona boma kudu. Ya ngathi The same entrance yalapha kule ndawo le ubike. Yeah, that's the one. That's the one. That's the one. Yabona ukuthi lo muntu wayene inspiration yokuthi appreciate ukuthi useceleni kwale Klepperfielsberg. So it looks like if facility yakhe ayizange ibe ilento kade ehlose ukuthi abe yona kwenza ngathi wayezama ukwenza something engathi ihotel kanje. No, abantu ababe within the perimeters yala. Well within yeah. Laba ba within definitely. Bayadla laba. Futhi laba lelia dura. Then khona like further down khona izakhiwo like abantu bakudala bebehlala kule ndawo abakha like there's around all some indawo ezi preserved or good like archaeologically for his purpose archaeology. Okay. So they do not even use that, ziyayekwa lezo zilonde amagugu amagugu kesizwe. Yasibona futhi lehlahla. Strange ne? Sigcwele kule ndawo ne? Isihlahla sala. Yeah, isala. Ngibona lokho ukuthi si strange, singenye indlela. And ngisazi la ngisibona la nje. And yabona ukuthi ngathi sithanda ama-cliff indawo esemadwaleni lesihlahla lesi. Sithanda indawo esemadwaleni. Nothi sesona kakhulu, yiso kakhulu and then kuba ilamablomu la. Yeah. Sozibona kahle masezi green. Uzosixaka masezi green angeke sisabonakala kahle. Sozibona. Sesingasaboni. Sozibona leli sasilitshalile emajaridini amaningi lapha elokushini. Yeah. Abantu abaningi bana. Angithi iba red le nto liba lihle yokusho ukuthi kuba kuhle la. Wow, yeah. Liba Marcel Blomel. Oh, Marcel Lentuzane. Maningi. Wow. Towards Malberton mina why uzofuna ukuhlala endaweni eflat kanje kodwa kusamune unendawo South la mazela hayi mina ngibapha yona isentini yapha I can give you in its fullness keep it mina ngiright ngapha South ngizwana ne-nature isentini behind those high walls. Yes, they've got great mansions, but angeke ngilungele ama high walls up. Nale yayi resort yayo nje. Ngathi ungangaqha. Ndoda kubuhlungu lokho ne.